Kwindawo zokukhuluma nawe kuyitshalile kama uPastor Ningi siyayithoba siyazehlisa sicela ukuthi uzokubalile nokufanele ngabe usubscribe nokulike kakhulu uma ungaba umlandeli wechannel singakuthokozela noma ube umuntu nje onikelayo computer to the channel. May God bless you. Senza lokho namhla sibheka la at user bla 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 nama alphabet nje user nama unjani pastor. Ngicela ukuza la ukuchaza Ukuphupha ubona umuntu ebeletha kodwa ke ebeletha kahle ingane enhle kodwa ke ngiyibona isihleli iqeda ke kusala. So uthi abantu bayahlupha. Ngicathi iphupho elifanele lifuna uthi ngiphuphe umzala wami ebeletha, noma ngiphuphe ubaba wami ebeletha, noma ngiphuphe umama wami ebeletha, noma ke ngiphuphe umuntu engingamazi ebeletha. Yabo bese sesilichaza iphupho sesiyazi that information but muthi futhi thina sizovele siyishaye nje short ngoba asazi ukuthi umuntu omaziyo or umuntu ongamazi. Yayibona. So la sizothatha nje ngoba thi sikhuluma ngomuntu omaziyo ke. Uthi makuumuntu omaziyo lo okhulelwe usumbone ebeletha so bese sichaza lokho kodwa ke ngiyacela ukuthi abantu abakujwayele ukuthi iphupho akathi umuntu kusho ukuthini uphuphi umuntu ebeletha akathi kusho ukuthini uphupha uma wakhe ebeletha noma kusho ukuthini uphupha umuntu ongamazi ebeletha kusho ukuthini uphupha umakhelwane specify that person ukuthi ubani. Giving those details is very important so abantu they always generalize nje kusho ukuthini umuphupha umuntu ekshaya no specify ngiphupha ubaba wami ngishaya says hayi no ubaba ngoba ekshaya usho ukuthi kunolaka yabona simple. Number 1 noma uphupha umuntu ekhulelwe sikuthatha nje uPaul uhluma esebeletha lusho lapha inhlanhla nesibusiso noma inzuzo azoyamukela ngemuva kokulinda isikhathi eside lo muntu oshili ngenzeka lo muntu lo kunento eyinhlanhla kunento eyisibusiso noma into eyinzuzo asezayimukela njengamanje ngemva ukuthi ekade elindile nje isikhathi eside noma eke wathi ukusebenza kwesikhathi esiphambili esikhathini esendlule wabe selindele umvuzo ukuthi lo muntu uzothola umvuzo omuhle ngemuva kokulinda isikhathi eside ngaba whatever la suke ebusy ngayenza empilweni. Number 2 futhi umuphupha umuntu ekhulelwe sikhatha nje uPaul uhluma ebeletha olungasho nje ukuthi sesifikile isikhathi sokuphela kobunzima kulomuntu nokufika kwenjabulo kungekudala. Uyayibona ngenzeka kunobunzima obuzophela bese kufika ke manje isigaba senjabulo kulomuntu uyayibona ngingumuntu umbone ebeletha. Number 3 asesithi ke nanga umuntu okhulelwe kuba uPaul ubike uma ebeletha kabuhlungu lusho ukuthi lo muntu mhlawumbe ngabe inhlanhla ngabe inzuzo ngabe imihlomulo angeke ayitholakale kalula noma kamnandi uyayibona ukuthi nakuba kulindeleke ukuthi lo muntu abe nenhlanhla noma athola inzuzo noma imihlomulo kodwa angeke kwatholakala kalula noma kamnandi konke lokho kulindele akuthole lo muntu. Number 4 uma futhi kuumuntu ekhulelwe kuba uPaul uma kungabeletheki ngoba lusho lo muntu mhlawumbe unayo into eyinhlanhla unaso isibusiso futhi noma ke unayo imiklamo engabimenzela inzuzo kodwa kunamafindo ongenzeka yaboshiwe noma ke kunezingqinamba ezivalile ukuthi lo muntu lo lenhlanhla nayo lesibusisa naso lenzuzo engabe yayithola kulomklamo igcine ingasafike kuye ngenxa yanka amafinda aboshiwe ngenxa noma yingqinamba ethile ezivalile khona. So besibheka la ngomuntu uma ekhulelwe bese umbone ebeletha kodwa la sikhuluma ngomuntu osuke umazi ukuthi makumuntu omaziyo inako kodwa ke sesithi mhlawumbe umuntu ongamazi makumuntu ongamazi kusho ukuthi ngaba uphawu osuke likhuluma mhlawumbe nawe ngqo ukuthi mhlawumbe ngoba uphupha umuntu ongamazi ngenzeka mhlawumbe le phupho lisho ukuthi kunomunye umuntu mhlawumbe omaziyo onalesi simo lesi esikhuluma ngaso la nozobhana lesi simo lesi mhlawumbe sikhuluma ngaso la yabona. Siyabonga yenza ukubalekile yenza ukufanele subscribe nokulike inamba isenze kuphela ngomlandeli inamba isenze kuphela kuma calls. Siyabonga. Kuleba